hlangana nesidalwa. Hayibo seyithenqinqi. Yebo mamthu. Imali ikhala kade phakathi. Yebo. Mangithi uzoba nemali uzoba nayo. Imali engangishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphindaphindekile kunale bekufanele bengilisi. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka kanjalo. Somebody say inkosi ngigixabeze ngemali. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku Back Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10. Bingelele babukele emakhaya sisebandleni lamprofeti uMagejageja lapho sizozwa khona abakhethwa beyifakazela besho ukuthi ngabe ukuhlangana nomprofeti uMagejageja impilo zabo zibe seyishintsha kanjani. Usondele mkhetho. Nami sengizoba nekhaya elihle. Shaya izandla kakhulu bakhetho. Kwenzeke Hayi kuvele kwangena nje. kwathi inqinqi. Hayi kwangena Nkosi yami. Kahle umama wangenelwa izimali. Uma ngena imali manje usuzokwakha ke manje. Uma kuyona yonke lento yini lento othi ngithe mangihlangana nomprofeti ngabe wena uthe wayicela lento ukuthi ithole le mali noma wasicela lesibusiso saleli khaya noma wasebenzisa insebenzo yini lo yenzile? Insebenzo. Ehe. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami ufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuka ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabizwa. Ubaba ngathi ekhiphe intambo wasinika intambo. Lo yedwa wasethi hayi kulungile mawuzongithengela wena ubuyungithengele faka lo mncane. Lezi intambo ke bathe ngithume lo mncane uthi angikhiphele imali khona indaba eba nemali ngale ayongikhiphela imali. Uma ehambe yakhona kwaku5. Hayi uthi mefika khona ke ngimbone ngasabuyi lo mncane. Ngithi hayibo yini indaba ngasabuyi. Hayi kuyaba kungena lo mdala kuqala. Umdala bese sho ukuthi sengicishe ngishayiswa imoto lapha enzansi ngasesigodini. Ngithi mina kanjani nathi imoto nje vele yakujika iza kumina ilayishe inkomo ezimbili inkomo emhlophe nebufu wasinda ke umfana lo ngabuyi kanti naye ngale ungene engozini ngonyawo ehamba ngonyawo naye futhi angene engozini efanayo itrolley igquba inkomo ezimbili naye inkomo emhlophe nebufu Umuntu oyedwa lo ophazamisa labantu abantu ababili abahlukene inkomo zimbili ihlukene kodwa imbala yale inkomo iyafana. Yebo iyafana imbala yenkomo. Lona komncane ke uthi ke ngoba uyena ofaka intambo uthe mangabe ebona le moto eza ngejubane kuyena uthi yasiyambamba intambo yambamba ka right wezwa la ka right ebambeka intambo wasefola phansi lesikhathi efola phansi kanti imoto iyeqa phezulu kwakhe. Hayibo imoto phezulu kwakhe yeqele kubantu ababili odriver bale moto. Udriver wemoto nabehamba naye ibashaye ibashonise phansi asale yena emika nje bafika abantu awulimalanga phakana lutho afika analutho wenza bonke. Iqiniso lempilo iyambopha umuntu impilo imbophe nganyakazi lutho zonke izinto zakhe zihlangane azaqaqwe ukuze kulunge mbukelo wami. Kunabantu mbukelo wami abavala idlozi kade kunentwaso ethize ekhaya bafundisa idlozi umkhubo omubi ukuthi izinto ziyavalwa la ekhaya. Nalo ke mbukelo wami seliyabavala. Abanye bakholwa babengazi ngempela baye esontweni bafike balithuka idlozi bathi amadimoni sebeyazama akukho lutho okulungayo mbukelo wami. Yibona abavala idlozi iqala. Abanye yathi ingane ina 5 years yehlelwa intwaso kanti iyalungiselelwa ukuthi mayisina 30 leli khehle livuswa kuyona intwaso likwazi ukuyisiza. Akuyena wonke umuntu othwasa ngoba azoba isangoma elapha abantu. Kukhona umuntu othwasa kanti kuvuswa impande ekhaya. Kube nomuntu othwasayo kanti kuvuswa umcebo wasekhaya. Angazi ukuthi yini le enayivala mbukelo wami. Ngithe maniqeda ukuyivala nedlozi lase liyavaleka mbukelo wami. Aniphindanga nasizakala. Phela iqiniso lempilo into zethu zisegazini lamathonga akithi lisegazini wabantu bakithi abangasekho mbukelo wami okuyibona esavela kubona ngesikhathi sivela kubona khona babe siphathise khona kodwa ngoba udedengu bempilo asisakwazi ukwemukela lokho mbukelo wami. Lalela ke mbukelo wami uma ngikhuluma kanje ngizokuthulela impande entsha ceke
abaqaqi mbukeli wami njoba wazi ngidabula amazwe ngahamba ngiyokhuleka ngiye emazweni aphesheya ngabuya mbukeli wami ngahlanganisa le mpande ngayitesta ngiyabona ukuthi iyasebenza mbukeli wami izokugilela imanga lalela ke mbukeli wami le mpande yabaqaqi ngizoqaqa umuntu oboshwe idlozi ngizoqaqa umuntu owaboshwe ngamagama ngizoqaqa umuntu oboshwe ngomuthi ikhubalo mbukeli wami ngizomnika abaqaqi ngihlanganisile mbukeli wami ngithakile ngifuna usizakale kulo nyaka lalela ngiyabheja lo nyaka unyaka wakho wokuphumelela nazi indawo la ngiqala khona ngabaqaqi abantu bokuqala abanenhlanhla abase Kempton Park Civic Center eGoli mbukeli wami lapha eGruleni kuyobe mbukeli wami ngomhla ka7 kuFebruary mbukeli wami uphatha umnikelo ka250 nje kuphela mbukeli wami ngizokunikeza impande yakho abaqaqi kuqaqeka izinto zakho ufane nabantu bonke siyoqala ekseni ngo10 kanti ngo8 i1-on-1 iyaqala mbukeli wami ungakhohlwa umhla ka7 kuFebruary kuyobe kuumgqibelo abaqaqi ozozobathatha ngunika bona mi mbukeli wami mayesikweletu hey phuma phum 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 phuma phum Pum. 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 Ngithi ngizobonga abakhethwa. Ubaba ngomhla ka30 umhla 131 ukuhlukanisa. Usinikezile amakhandlela wathela amakhandlela okuvula zonke izinto. Kwenzeka into eyisimanga ke kimi kulonyaka into engakazi yenzeke sengina 28 years ngizisebenza. Angazi ukuthi ngoJanuary uthola ukuthi ngithola imisebenzi more than 10 amakhishi. Ngisithatha nje ngizobonga ngandlela okwenzeke ngayo ubaba uyivulile into ebengazi ukuthi ivale kanjani. Kumanje nje ngiyazibona ukuthi njengoba kuqala unyaka sonto lesibili lelo fanele kuvule ngalo fanele ukuthi umsebenzi kuzishe one way. Ngiyabonga kakhulu ngithe ngizobonga indaba ezithu. Mhla ka8 kuyobe kuyisonto mhla ka8 February ngiseMaritzburg siqale ekseni ngo10 enumber 285 ku Backstreet ekhaya lomprofeti uMagejageja nakhona mbukeli wami ngiphathela umnikelo ka200 rand ke eMaritzburg imbukeli wami ngicela ke mbukeli wami wenze nje ngicela wenze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu ofuna aphumelele nofuna phase nofuna alungelo izinto akazolanda abaqaqi mhla ka8 February Peter Maritzburg enumber 285 ku Backstreet imbukeli wami mfana wami sukuma udinga ngikusize ufuna umsebenzi kodwa umsebenzi awutholi ne angisho une license ya code 14 yebo awutholi umsebenzi ufuna umsebenzi ne yebo uchatile yebo ngashaya kodwa akwangahamba kahle 2012 yebo washada 2012 yebo nahlukana nonkosikazi yebo dinga ukuvulelwa mfana kithi umnyango yebo yangisho kunesifungo sokuthi kinakekho umuntu ozokwakha umuzi ingakho maningena ebudlelwaneni buyabhidlika mawuke wacabanga ukuthi ufuna ukuvusa into yekhaya kuvele kuvaleke njalo yangisho umsebenzi wakho uvele waphela yebo ngoJune yebo yo ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami book i1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile sabela ke mbukelo wami uyabika Ngikuthule ngizobonga lana ekseni ngithe ngivuka ngavuswa imessage kunomuntu ongiphe imali o2000 rand wangisenda imessage wathi angihambe ngothenga idrink ngizobonga uNkulunkulu wale ndawo wenza izinto zenzeke umama nje osomabhizinisi nje ngimjwayele kakhulu hayi shaya izandla kakhulu bakhethwa ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku Backstreet ePeter Maritzburg njalo ngamasonto ngo10 sabela ke mbukeli wami uyabizwa kunabantu mbukeli wami idlozi labo liphendula makufakwa impande embi nje kuphela ungamnikeza izinto esebenza komunye umuntu
umnikeza into yezitha izafika isebenze, umnikeza into yabathakathi iyasebenza. Kodwa idlozi lakhe limukela umuthi omnyama nje kuphela. Useze wazitshela ukuthi mina umuthi awusebenzi kimi, ngisetshenzelwa ngamanzi kuphela. Ngicela ukuphendula, umuthi uyasebenza kuwena. Ukuba umuthi awusebenzi kuwena, ngaba ukhe inkingeni ezidalwe imithi elandelwa wena, uthakathwa ngabantu, iyafika iyasebenza. Kodwa wena mawusebenzisa umuthi awulungi, awuphumeleli kuwena. Kwahlehliswa idlozi elimhlophe, kwasondezwa idlozi elimnyama. Leli elimnyama ilona elibamba umuthi, uvela ube mnyama ngisho kade kuwumuthi wokukhanyisa izinto. Mbukelo wami, ngifuna ukuthatha idlozi elimhlophe ngilibuyisele kuwena, kusebenze yonke into. Mbukelo wami, kunabantu mabesebenzisa intelezi yezitha bayazi. Mbukelo wami, ibutho maliphuma esibayeni liyempini fanele libuyele esibayeni kuyokhishwa le ntelezi efakwe kulona. Kunabantu abagcatshiwe ingcabe ezirongo okuyizona ezivala umuthi omhlophe ukuthi ukhanye phezulu kwabo. Mbukelo wami, ulethe inhlanhla, ungenisa isibusiso, ungenise yonke impumelelo ekhaya. Mbukelo wami, kunabantu abanye bashawa amalanda, balanda izinto bayigqibe egcekeni, zavala idlozi kwaba yizona eziphethe umuzi. Mbukelo wami, usabathe uyazama ufuna usizo akalitholi usizo. Uma eyohlola leli dlozi elimnyama ligijima livale kuqala, beze bedlale ngaye bethi awuhloleleki, unedlozi elikhulu. Ithi ngikutshela, akekho umuntu ongahloleleki. Isizathu ungahloleleki, idlozi elimnyama ilona elingaphambili. Lo muntu owafaka inethakatha abantu uyena ovela avale kube mnyama, avale ngesithelo, ingabe kusavela lutho. Mbukelo wami, akekho umuntu onedlozi elingafuna ukusizakala, elingafuna ukuveza izimo zabo. Abanye baphethwe yileli dlozi selaguquka laba ngumdliwa, lidla la ekhaya, ukudla akuhlali, imali ayihlali, emsebenzini uxabana nabo bonke abantu, akazwani namuntu, unezitha, azabizwe nangomthakathi engathakathani. Into ayiqalayo ayipheli kalula. Mbukelo wami, udliwa yinto ekubizwa ngomdliwa. Lo mdliwa uthwasisa abantu ekhaya, bonke abantu banabantu abadala. Akwenzeki mbukelo wami nithwase nize nibe u3 ngesikhwama esisodwa ekhaya. Kukhona into errong la. Mbukelo wami, abanye bathi bayaphuma baya ngaphandle badliswa izinkamba, kuvele kubhede kakhulu. Mbukelo wami, kwenze njani? Kunalento emnyama la ekhaya. Ngicela ukugeza. Mbukelo wami, la nginenhlelo ezahlukene, nginabantu abazohlehlehlisa idlozi elimnyama bese bedingisa idlozi elimnyama kusala idlozi elimhlophe. Ngicela ukukutshela mbukelo wami, umthakathi angabulala abantu kodwa umthakathi akakwazi ukuwina ilotho. Why? Usebenza ngedlozi elimnyama, liza makukubi kuphela, uma kukuhle alisondeli. Uma uzazi ukuthi unalezo inkingi, ngicela ungamoshi isikhathi sami, ngicela uvele ushayele nansi inombolo. Inombolo lembukelo wami eyabantu abazolashwa ngama Fridays njalo, eyabantu bomdliwa. Mbukelo wami, eyabantu bedlozi elimnyama abazodingisela idlozi elimnyama kusala idlozi elikhanyayo, ukuze lonke usizo olufunayo bese uyalithola. Mbukelo wami, nansi inombolo 067-287-0418. Bela ushayele le nombolo ubhukhe appointment yakho. Uthi lo muntu ngibuza ukuthi ngemfuyo yakho kwenzakalani? Hayi, ngemfuyo yami baba, bayithatha yonke imfuyo yami, bangiphuca nje zonke into zami. Ubani lo afa nge-stroke? Wenza njani? Wafa nge-stroke. Washawa i-stroke. I-stroke? Yes. Ekhaya? Oh yes. Ayi, baba ngisakhumbule kahle, kepha ngiyakhumbula. Uneyingane engakhi? Mina ezami zo5. Yashona kanjani ingane yakho? Oh yona baba yashawa i-stroke. Ka-13 ngiyogeza bonke abantwana, ngithatha abantwana ngiyanaba emanzini. Mbukelo wami, ngiyobahlambulula. Abantu abaningi izingane zabo baqala ukuyilungisa unyaka usuvela usuqalile, ingakho izinto ingalungi. Ngicela ukuthatha le ngane yakho ngiyowasha amabhadi, ngiwashe nobuthakathi bonke obebufakwa abantu ngoDisemba. Le ngane mbukelo wami ngiyidinga ngomhla ka-13 kuyobe kuFebruary ebusuku ngolwesihlanu. Mbukelo wami, la ngizothatha zonke izingane ngiyoyigeza. Bayazi ke ngingageza izingane zabo zaphumelela zaphasa ngodistinction, kwaba kuhle kwaba nje ya bajabula abantu. Ngiyogeza imimoya enamathele ebantwaneni, umntwana ohluphayo, umntwana ongaphasi, umntwana ongalungelwa izinto, nomntwana umfisela okuhle. Ngicela umlethe mbukelo wami bese ngiphathela umnikelo ka250. Mbukelo wami, la ngibathatha khona ebusuku ngiye nabo emanzini ngiyobahlambulula, ngigeza idalwa zabo, ngigeza inhlanhla yabo. Ngomhla ka14 kuFebruary kuyobe kumgqibelo ke mbukelo wami, la ngithatha omama nakhona ebusuku, wonke umuntu wesifazane, umuntu wesifazane, umama, usisi, ubani, uanti, ubani naye ngiyamthatha mbukelo wami ngiyomisa emfuleni. Umhla ka14 kuFebruary ngo6 bebe sebefikile abantu ntamba bese ngiyabathatha nakhona mbukelo wami uyophatha umnikelo ka250.
wonke umuntu ozelwe uzalelwe ukuba usizo kubo. Before akhululeke yena uzalelwe ukuzokhulula laba bakubo ababoshiwe. Balethe yena emhlabeni ngoba befuna abe isixazululo. Okokuqala nje lokho fanele ukwazi ukuthi uzalelwe ukuba isixazululo. Mawusuqedile ukuxazulula bese zonke lezi zinto okwakufanele bayiphathe after ukubasiza bese beyinikeza wena. Kunabantu baqhumkana abangaphumeleli ngenxa yamacala asekhaya. Azalwe kanti uzalwa nje uyi-idea yekhehla elithize la ekhaya. Leli khehla ligwetshiwe lisalelwe iminyaka ewu-10 liqeda isigwebo salo bese lenze njani liyakhululeka. Bese ezalwa, uma ezalwa uzalelwe ukuthi zonke izinto kwakumele zibe kuleli khehla zibe kuyena. But azalwe kanti ikhehla lisasalelwe iminyaka ewu-10 elizoyidonsa. So le minyaka ewu-10 uzoyihlupheka yonke. Akekho futhi umuntu ozomlapha. Fanele le minyaka adonse isigwebo salomuntu okuyena ovuke kuyena. Othi emva kwa 10 years avela agwilike sithi hey uthwela akekho umuntu ongaqubuka kanje. Kanti ususeviwe lo 10 years weqala waphela. Bawungakapheli lo 10 years uzoyidonsa le cancer emzimbeni wakho, uzoyidonsa le AIDS unless uthola umuntu othize okwazi ukwenza amaqala asulwe ngale. Into eyenza abantu abamnyama bevaleke ibona abafundisa idlozi kuqala ukuthi liyavalwa idlozi. Khona abantu abahlupheka kanti badwensa isigwebo sezenzo zabo hayi zedlozi. Kanjani yathi ingane yakhe ina 5 years yavuka umoya wentwaso. Kwafanele ukuthi ingane yakhe ahamba yoyithwasisa wenze njani yena? Wahlaba imbuzi wayocela emsamo ukuthi ngiyayivala le ntwaso lo mntwana akaqeda isikole usemncane. Kanti ngesikhathi evala intwaso bekungayona intwaso ezophazamisa isikole. Beku ipreparation yeminyaka ewu-30 ezayo yale ngane. Engane le idlozi liyayazi uhambo lwayo. Labona ukuthi masingayithwasisi manje ithwaselani hayi ukusiza abantu. Ukuthwasa abaqhumkani ivunyiswa leli idlozi lafa linamandla la ekhaya. Ngesikhathi ithwasa iphakamisa lona kodwa iliphakamisela u5 years enawo manje. Iliphakamisela u25 years uzayo. Ngoba idlozi lihambela bona uhambo ngaphambili ukuthi lo mntwana uzohamba hambe avalwe ukuthi angawuthola umsebenzi. Senze njani? Asivuse umkhulu bani kuyena. Ithi ibhonga ingane bese unina emvala lo mkhulu bani. Bese ethi lo mkhulu okay ungivalile kulungile ikhulu ingane. Ithi sina 25 isifuna umsebenzi ayivale nalomkhulu. Wenzani? Wenza lento eyenziwa kuyena la ekhaya. Ngomhla ka-20 February kuyobe kungolwesihlanu eStenga kwaDukuza Town Hall. Ngiphathela umnikelo ka200 rand uzolanda abaqaqi bakho izinto zakho bese ziyaqaqeka. Mhla ka-21 imbukelo wami eNewcastle eMadadeni Hall ngifikile nakhona kuyobe ku10 ekseni ngomgqibelo. Naba abaqaqi kuzoqaqwa izinto zakho mbukelo wami. Mhla ka-27 imbukelo wami kuyobe kungolwesihlanu eBergville eKhethani eWinterton. Ngizobe ngikhona eWinterton ngiphethe impande yakho abaqaqi. Nakhona mbukelo wami ngiphathela umnikelo ka200 rand kuphela. Sabela uyabizwa. Uyabona ke masuphanjanisele mfana wena kwakumele uyobhala itest emaphoyiseni mhla ka-8. Uyile? Cha. Kwenzakalani? Aphambanisa ama-dates. Angizwa? Aphambanisa ama-dates. Waphambanisa ini? Ama-dates. Awuphambanisanga ama-dates yeso. Ulo muntu othakatha impilo yakhe yeso. Washintsha umhla ka-8 wawenza umhla ka-10. Uyangizwa? Ufuna siriveze isikhathi ubuyele kuleya test? Ngiyacela ha. Ufuna sibuyisele isikhathi emuva? uNkulunkulu walonyaka wenza izinto zenzeke. Mbukelo wami njalo maqala unyaka siye sibe nenqungquthela enkulu yabantu besifazane.
la sihlala khona sidinga izinto sakho somabhizinisi besifazane sithuthukise abantu besifazane sibenze bebe namandla bephumelele bazimele mbukelo wami ngoba kubalekile ukuthi umuntu nomuntu ame ngesipho umdali amphasona le conference sihlehlisile kulokho mbukelo wami sizoba nayo mhla ka28 kuFebruary mbukelo wami kuyobe kumgqibelo la ngiphathela khona umnikelo ka200 nje kuphela mbukelo wami ngizokhulekela wonke umuntu wesifazane ngivula amathuba emisebenzi ngivula inhlanhla ngivula isibusiso kanjalo nomcebo ungene kubantu besifazane siyobe siswenkile ke mbukelo wami sobe sine guest speaker yethu usisi uZimiphi Biyela uZimdola osebenza kuKhozi FM sabela ke mbukelo wami uyabizwa ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho zilunge mbukelo wami njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile sabela ke mbukelo wami uyabizwa njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10 sabela ke mbukelo wami uyabizwa kunabantu mbukelo wami idlozi labo liphendula makufakwa impande embi nje kuphela ungamnikeza izinto esebenza komunye umuntu umnikeza into yezitha izafika isebenza umnikeza into yabathakathi yasebenza kodwa idlozi lakhe limukela umuthi omnyama nje kuphela useze wazitshela ukuthi mina umuthi awusebenzi kimi ngisetshenzelwa ngamanzi kuphela ngicela ukuphendula umuthi uyasebenza kuwena ukuba umuthi awusebenzi kuwena ngaba ukhe inkingeni ezidalwe imithi elandelwa wena uthakathwa ngabantu iyafika yasebenza kodwa wena mawusebenzisa umuthi awulungi awuphumeleli kuwena kwahlehliswa idlozi elimhlophe kwasondezwa idlozi elimnyama lele limnyama ilona elibamba umuthi uvela ube mnyama ngisho kade kuumuthi wokukhanyisa izinto mbukelo wami ngifuna ukuthatha idlozi elimhlophe ngilibuyisele kuwena kusebenze yonke into mbukelo wami unabantu mabesebenzisa intelezi yezitha bayazi mbukelo wami ibutho maliphuma esibayeni liyempini fanele libuyele esibayeni kuyokhishwa lentelezi efakwe kulona kunabantu abagcatshiwe ingcabe ezirong okuyizona ezivala umuthi omhlophe ukuthi ukhanye phezulu kwabo mbukelo wami ulethe inhlanhla ungenisa isibusiso ungenise yonke impumelelo ekhaya mbukelo wami kunabantu abanye bashawa amalanda balanda izinto bayiqibe egcekeni zavala idlozi kwaba yizona eziphethe umuzi mbukelo wami usabathe uyazama ufuna usizo akalithola usizo uma eyohlola leli dlozi elimnyama ligijima livale eqala beze bedlale ngaye bethi awuhloleleki unedlozi elikhulu ithi ngikutshela akekho umuntu ongahloleleki isizathu ungahloleleki idlozi elimnyama ilona elingaphambili lo muntu owafaka inethakatha abantu uyena ovela avale kube mnyama avale ngesithelo ingabe kusavela lutho mbukelo wami akekho umuntu onedlozi elingafuna ukusizakala elingafuna ukuveza izimo zabo abanye baphethwe yileli dlozi selaguquka laba ngumdliwa lidla la ekhaya ukudla akuhlali imali ayihlala emsebenzini uxabana nabo bonke abantu akazwani namuntu unezitha azabizwe nangomthakathi engathakathani into ayiqalayo ayipheli kalula mbukelo wami udliwa yinto ekubizwa ngomdliwa lo mdliwa uthwasisa abantu ekhaya bonke abantu banabantu abadala akwenzeki imbukelo wami nithwase nize nibe u3 ngesikhwama esisodwa ekhaya kukhona into errong la mbukelo wami abanye bathi bayaphuma baya ngaphandle badliswa izinkamba kuvele kubhede kakhulu mbukelo wami kwenze njani kunalento emnyama la ekhaya ngicela ukugeza mbukelo wami la nginenhlelo ezahlukene nginabantu abazohlehlehlisa idlozi elimnyama bese bedingisa idlozi elimnyama kusala idlozi elimhlophe ngicela ukukutshela mbukelo wami umthakathi angabulala abantu kodwa umthakathi akakwazi ukuwina ilotho why usebenza ngedlozi elimnyama liza makukubi kuphela uma kukuhle alisondeli mawuzazi ukuthi unalezo inkingi ngicela ungamoshi isikhathi sami ngicela uvele ushayele nansi inombolo lembukelo wami eyabantu abazolashwa ngama Fridays njalo eyabantu bomdliwa mbukelo wami eyabantu bedlozi elimnyama abazodingisela idlozi elimnyama kusala idlozi elikhanyayo ukuze lonke usizo olufunayo bese uyalithola mbukelo wami nansi inombolo 067-287-0418 bela ushayele le nombolo ubhuke appointment yakho uzuzosizo lalela ke mbukelo wami ngicela sesivala sibamba amanzi akhe ekhaya bese ngiyawabusisa baba endaweni zonke labalaleli bengibhekele khona ngibusisa amanzi ngikhuluma namakhosi amanzi ngikhuluma nazo zonke indawo la
amanzi elawulwa khona. Ngizothi uNkulunkulu owenza konke makaphume ayosiza abantu bakhe. Njengoba ngikhulekela lamanzi kunabagulayo, kunabangasebenzi, kunabenezinto ezibahluphayo zobuthakathi. Ngizothi ubumnyama bonke mabudede, ngikhanyisa indlela zabo, makhanye yonke into abayenzayo. uNkulunkulu wami owenza konke. Ngiyabonga ke mbukeli wami ukuhlala nathi lolu hlelo. Siphinde sibonane ngokuzayo. uNkulunkulu kaMageja wenza konke.